umlilo igwijo lisazawutsho kuba kaloku sigalelekile. Enkosi ngokuhlala nathi kwaye sibambe ngenkxaso yenu engagungqiyo. Kanti ngoku ke singena kwiyure yethu yokugqibela kodwa ke kuninzi esiniphathele kona, right Noxie? Yebo kuningi kakhulu sana asibhekeni ke ehamba phambili ehoreni lethu lokugcina. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Abalelwa emashumini amabili nomuvo amaloli angqongqiswe ngomlilo isifundazweni iKwaZulu-Natal, iseLimpopo kanye naseMpumalanga. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uBhekicele nobelandisa ngeinyathelo ezithathwe amaphoyisa ukunqanda ukubhebhetheka kwalezi zigameko. 3 unknown men entered this premises and they opened fire on people that were in the premises as well as in the immediate surrounding. Kudutyulwe kwabulawa abantu abathandathu konzakala bani kwisiganeko esehle kwanobuhle eMpuma Koloni. Sanibonani emakhaya, igama lethu abathandwa nibukele Ekhaya Jikelele. Umoya wami uyavuma. Uyafumana nana. Zenyuka igameko zokungqongqiswa kwamaloli ngomlilo ezingxenyeni ezahlukene ezezwe. Lezi gameko zimandla kakhulu ezifundazweni iMpumalanga, iKwaZulu-Natal kanye naseLimpopo. Ukutholaka kabanzi ngalokho umbukeli sike saxoxisana ke nosuka esikhungweni iTruck Drivers Forum uSifiso wakwaNyathi. Oqala nje sithi njengenhlangano i-TDF i-All Truck Drivers Forum asamsana ngumnuso wamaroli nokusho kwamaroli asihambisani nakho siyaqheka. Engakusho wengane kamama thina siyacabangela ukuthi ilento esake sayiveza understand siyacabangela ngikuchaza ukuthi kanjani sifike enzenhlangano ama-truck drivers saveza uvo lwethu nenkinga esibhekene nazo kule sector ye-traffic industry. Ukuqala ukuthi abantu basekhaya abasaqasha sekudominate abafethu ababukufika ngento eyisenzo sabaqashi ukuphula umthetho. Khumbula ukuthi ukudriver akukhona ukuthi iscarce skill, ukudriver kunomali, ukudriver ngokomthetho kalebe even immigration le kuchaza ukuthi ke ukuthi umthetho iskill esikhona ekhaya esinormal abantu basekhaya ilokho sakuraise sakuveza kuma department uLabor Home Affairs including no transport hamba sakuveza izingeni lika government okuthatha kubonakala akunashintsho even kubona inhlangano zabaqashi iThasa le holo mamumeri including ne RFA le holo ubaba uGavin Kelly sa address lama problem lama issue sekuyiminyaka esithupha si-address lenkinga akunashintsho. Ucabanga ukuthi umsakazi wami wena ngala sihola abantu sibathembise sitshela ugovernment engashintshi nalabo abangababizi bokubo ama-truck owners angashintshi aqashe abantu bokufika. Ucanto lo muntu lapha ekhaya ulambile yena mhlawumbe uma ucabanga wena mhlawumbe kukhona ngathi ke kusisikelele eSouth Africa asisho ukuthi bona kodwa ubuka nje mfethu emva indlala mfethu ibangulaka when you talk about ungaqasheki nokungasebenzi ukhuluma ngenye into ehlukile kufana ukuthi ke uprotestela ugesi ne-service delivery yenye into ethinta impilo yomuntu and ke basadlobongela basabaqasha zikhona inkampani right zikhona inkampani engekho right okuthiwa ama-fly by night izolo sibangela inkinga msakazi wami. Ngokuzwa kwami nawe awunaso isiqiniseko kodwa uyacabangela ngabe ke kubonakala nje lezi zigameko zodlame nabashayeli phela bathukile ke njengamanje ingabe mhlawumbe ngabe ngisho iqiniso nimangathi abashayeli kusho ukuthi balwa bodwa. Msakaza angikholwa ukuthi kusho akulona iqiniso abashayeli abantu bodwa hlala nje ama-truck stops nekupha sinankinga sili isaba msakazi wami ilesi esenziwa labaqashi lapho uhulumeni asaba ukubhekana nabo. Uyabona nje ukuba uhulumeni wethu akwazi ukuzwa ngoba lesikhuluma ngaphethu kusemthethweni nawe noma ubani olalela ekhaya akayenze research wesikhathi eqashweni la normal skill abantu bangaphandle uzokuthola ukuthi esikukhulumayo into era ke iqiniso ukuthi sinohulumeni osaba ukubhekana neqiniso akasabi futhi angazi ukuthi singambiza ngalithi igama kodwa nje ongabakhathalela abantu basemzansi mfethu ngoba ngisho ke sikhuluma ngendlala la uyabona mangase ngutshele nje kule minyaka esithupha nje ngiyadabukisa ukuthi uhulumeni wethu okay before ngiyeke uhulumeni uyabona ngo2020 siswami sifike saba ne tax team ehola ubaba uNcisi
le tax team yathi kuma province awu9 o premier ondunankulu bona bazohola ukuthi i-province bakha ama-forum lama forum uzoba nama department ne stakeholders afanele bese i-province ithina lolu daba after i-province ithina lolu daba izo-report straight ku-labor u-labor a-report kubani ku-president ubaba Ramaphosa uma ngase kubuthi kwenzeka lokho akwenzekanga phinde futhi enye i-tax team ebikhona yesibili ebidalulwa created last year ngo-20 June last year in the presence of the ministers now no packet in country nenhlangano zabasha RFA belapho sa-adopt i-document lapha iphuzu lesibili la lithi-ke bazoba strict kwi-visa inokumuntu onjani umuntu obuya ngaphandle ozokwenza iskill esinginaso la ekhaya hawu futhi uzasebenza unomphela uzotransfer iskill esinginaso for 13 years I think it's 4 years iphuzu lesibili leli elesine ngo-awu level kahle amaphuzu elesine lapha la lithi zonke lezi zinkampani zizocomply kwi-bargaining council i-bargaining council i-structure esibhekele le sector lena ukusebenza ama-condition okusebenza nama-minimum wage ngesikhathi ikampani i-bargaining council kuzoba nemihlomulo yo-driver ongama-medical aid i-provident fund nama-UAF kanti ezinkampani lezi ezinezinkinga esizifakile inkinga lezi azibhageli kwi-bargaining council zi-operate njengoplazi yizo ziqasha abantu bangaphandle basebenza ama-abnormal ile nkinga esi-adressile uhulumeni angayilungisi mfowethu akukho ukuthi o-driver abazwani o-driver bayazwani. Umphathiswa wamapolisa uBhekicele uthi sebebhaqe abantu abali-12 ongenzeka ukuba bayabandakanyeka kwiziganeko zokuqoqiswa ngomlilo kwezigadla kwiphondo laKwaZulu-Natal, eMpumalanga kunye naseLimpopo. Zingama-20 zigadla ezitshiswe zangqongqa ukusukela ngempelaveki. Ungqongqoshe wamaphoyisa kanye nezikhulu eziphezulu zalomnyango usengathe isithangamisa bezindaba namhlanje nalapho bekubhungwa ngezigameko zokungqongqiswa kwamaloli. Undosi uthi umnyango wakhe usukhuphule isibalo samaphoyisa emigwaqeni emikhulu yakuleli. We have increased our highway patrols as the police, especially on those suspected routes. There are 12 people that have been identified, people of interest, by names, some of them by address, some of them by the cars they drive. Lo mnyango uthi uqoqezo obunhloli mayelana nalezi gameko okukholakala ukuthi zihleliwe. Agents was available but not specific as to where and what. Hence we had deployments already on our highways. We have beefed them up now and we think we'll keep on beefing them up. Ucele uqhube wathi abukho ubufakazi obuphathekayo bokuthi izigameko zokushiswa kwamaloli zihlobene nezibhelu zangoNtulikazi ka-2021 ezazihambisana nokuzitapela ezitolo. There is no evidence before us to suggest that the recent target on trucks are in any way related to link to the July insurrection. I wish to take this opportunity to allay any fears that what transpired in July 2021 will repeat itself. Bangamashumi-67 abasola bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngenxa yezibhelu zango-2021. Ikhomishana ePublic Service ngokubambisana nezinhlaka ezahlukene izoba nomhlangano namhlanje nakusasa eKrugersdorp entshonalanga yeGoli uqinisekisa indlela efanele yokusebenza ezinhlakeni zomphakathi. Sike saxoxisana ke embukeli nosihlalo wePublic Service Commission uSolwazi Somadoda Fikeni malungana nalolu daba. Amasibuka le framework ye professionalization yokuthi kuguqulwe indlela esebenza ngayo iPublic Service. Ukona kuzoba semqoka ukuthi kushintshwe indlela ekukhethwa ngayo abantu abazosebenzela ipublic kushintshwe indlela yokubheka ukuthi iziphi izinto ezifunekayo nezakhono ekufanele ukuthi babe nazo nokubalekile ukuthi ibe ngabantu abanenhliziyo yokukhathalela abantu kungafakwa nje abantu abafuna ukuthi bathole umholo kuphela. Abanye osombusazwe Solwazi bathi ukungaphathi ngendlela ezikhungweni kahulumeni akuhlangene nemigomo elawula ukusebenza kepha nje kuxambukela kwepolitiki. Ingabe kuthini ke wena ukuphawula kwakho mayelana nalokhu? Ungaze kube khona lokho kodwa ke akuphelelanga lapho
le professionalization framework iyakhuluma ngokuthi ukuze ipolitiki ingaqhambukeli ekusebenzeni kube khona ukusebenzisana phakathi kwabaphathiswa nalabo baqashela ukuthi benze umsebenzi wabo njengama public servants. Lo mthetho uma ngaba ukwazi ukudweba ukuthi amandla aqala kuphi aphele kuphi ukuze kuvimbeleke ukuthi abantu bafakelwe ingcindezi yokwenza izinto ezingafanelekile. Lo mthetho ke uzama ukwenza lokho, yiko sihlangene namhlanje ukuthi sizawenza njani usebenze singakhulumi nje kuphela ngawo. Ukuqokwa kwezisebenzi engafaneleke ukwenza umsebenzi wazo einhlakeni kahulumeni kuye kube nomthelela ophazamisa ukusebenza kahulumeni. Kungani ke kungasungulwa imigomo ezonqanda ukuxambukela kwezombusazwe? Lo mgomo we-professionalization framework wona kanye osowudlulisiwe wavunywa yicabinet inguwona ekubizwe abantu abazingcaphephe nabaso osolwazi nabantu abanesipiliyoni sokuthi kwamanye amazwe kusebenzeke kanjani. Uwo ke lo mgomo ozawuzama ukuthi ulungise inkinga eziningi uma ngaba sikwazile ukuthi siu-implement okanye siufake kahle usebenze kahle. Abakwantsasana babila besoma bekhangela abo badubule babulala isithandathu eKarika kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Abantu abane baye bonzakala kwisiganeko sodubulo esehle ngobusuku ngolwesine. Inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane ulugxekile kabukhali oluhlaselo. 3 unknown men entered this premises and they opened fire on people that were in the premises as well as in the immediate surrounding. 6 people were shot dead, 4 were injured. Of the 6 that were shot dead, 5 were males and 1 was a female. And with the injured, there were 3 males and 1 female that was also injured. As much as we are recovering illegal firearms, there are still thousands of firearms that are still out there. So the illegal firearms is definitely a problem, and we also urge the communities to report anything that is suspicious within their neighborhoods. This is a drug den, and people know what is going on, and sometimes we need them to be the eyes and ears of the police because we cannot be everywhere. Inkantolo yomthethosisekelo namuhla izokwethula isinqumo sokuthi umyalelo wenkantolo enkulu yase-Western Cape ngokumiswa komvikelo omphakathi u-Advocate Busisiwe Mkhwebane awukho emthethweni noma cha, uzoqinisekiswa ngokwesigaba 172 somthethosisekelo. Lokhu kuze ngemva kokuthi Mkhwebane ephumelele ngemuva kokuphikisa ukumiswa kwakhe esikhungweni sika Chapter 9 enkantolo enkulu yase-Western Cape ngomandulo onyakanye. Le nkantolo isichithile isinqumo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokumisa uMkhwebane. Siseza kuqhubeka iintsuku zobumnyama nengqele eqhaqhazelisa amazinyo emva kokuba uEskom ebhengeze isigaba sesine nesesithandathu sikacimicimi wombane namhlanje. Isigaba sesine siqale ngentsimbi yesixhenxe ngalentsasa, isigaba sesithandathu sona sizawuqala ngeyure yesibini ngokuhlwa. uEskom uthi ukubuyiswa kwezigaba eziphezulu zalocimicimi kubangwe kukufa kweziphehle zohlukeneyo. Esizikhululo siphinde sabalula ukusetyenziswa ngokugqithisileyo kwamaziko asebenza idizili njengenye ke yezizathu ezikhokela koku. Ngaphansi kwesigaba sesithandathu abemibeli baza kuhlala iiyure ezingaphezulu kwesithandathu bengenawo umbane ngosuku. Phakathi kwezinto esikuphathele zona uma ngabe sibuya ekhefini. Ujule mfana kukhulunywa ngetheku ake ujule mfana kukhulunywa ngetheku ake ujule mfana kukhulunywa ngetheku. Sixhumana neKholwa Brothers, iqembu lomculo wesicathamiya elibeka iNingizimu Afrika ebalazweni lomhlaba. Asisiqu eyitolo sizobuya bukela ungayindawo bakhona ke iqembu leli esikhuluma ngalo.
siphinde sisamukele mbukeli usahlezi nathi lapha ekhaya jikelele uhlelo luyingqayizivele olukuphathele zonke izindaba. Mbukeli sisuke singasinisi amahleza phela uma ngabe sithi kuwe umsakazelo womphakathi SABC waqa amagquma weqa amathafa ukuze ufinyelele izinkalweni ezahlukene emhlabeni ngobubanzi bawo. Namhlanje ke sigibele igagasi lezokusakaza ngezomoya saothi cababa edolobheni iKnangnu South Korea. Silapha nje ke mbukeli size ngeindaba ezimnandi kwazise phela iqembu lomculo kaXothoza iKholwa Brothers liphakamisa igama leNingizimu Afrika emqhudelwaneni weqembu omculo iWorld Choir Games. iKholwa Brothers okuyiqembu lesicathamiya elizinze eThekwini lilaleke isibili kulomqhudelwano. Namhlanje sixhumana ke nomsunguli ophinde abe ngumbhidi waleli qembu uDerek Mlambo. Sixhumana naye ebukhoma eSouth Korea. Mlambo omkhulu ongawelwa umuntu siyakubingelela. Ngiyabingelela wangisho kahle wathi ongawela olwela zinkonjane zona endiza phezulu Mlambo. Ngibingelele nakubalaleli nakubabukeli. Sibonge kakhulu Derek ngesikhathi sakho namhlanje kuseni sijabule kakhulu ukuzwa indaba ezimnandi. Ngiyakubona ukuthi hayi cha nawe ujabulo. Ngiyazi ukuthi senihlabane kaningi ngemncintiswaneni ehlanganisa ke amaqembu. Kodwa ke ngabe nizizwa kanjani nje ngokuthi ke senihlabane nile phesheya kwezilwandle? Sijabule kakhulu ngoba mangabe ubuya no number 2 uhlangene namazwe omhlaba wonke jikelele angaphezulu kwa43. Nifuna nonke into eyodwa kuye kube into enkulu kakhulu ukumenyezwa kwegama lenu kuthiwa Kholwa Brothers from South Africa iphuma number 2 ithola isilver medal. Sibonge kakhulu sijabule nathi nje sithi yofika emakhaya sijabule nathi kokhona sibavezela kona ukuthi siniphathele lokho. Sijabule kakhulu. Yebo, njengoba nje ninamanoni ahlukahlukene ingabe ke niqoke kanjani ke ngoba ngiyazi ukuthiwa benine izingoma ezine engenele ngazo lomqhudelwano emkhakheni ke wefolk acapella. Sahambisa ingoma eziningi beyifuna kodwa ke sagcina sikhethe ezu4 ezijwayelekile nje ngoba sathatha ingoma evama ukuculwa makuyimshado ethi baba mnumzane sivulele sicela ukungena. Sisebenzise lokho abantu abayaziyo. Sabuye sacula ushosholoza, sacula futhi sacula imbube, sacula imbube sase sibhala ke ngethi ukhona ushobani. Zonke lezi ngoma ziyaziwa abantu bazazi. Izona ke singenele ngazo. Basizwa ke sidisa seSouth Africa ukuthi hayi zangene zase South Africa manje kwacaca masithi shosholoza sithi mbube sithi shobane mase sithene ngoba sizenze sabo 4 hayi babajabula kakhulu. Ingabe imapha amanye amazwe ke beniqhudelana nawo nanokuthi mangabe niqhudelana nalamazwe wona cula luphi uhlobo lomculo kanti futhi ingabe behamba kanjani ezabi ingoma ngoba nje mangicabanga iSouth Korea ngiyacabanga ukuthi eSouth Korea ngabe khona abantu abashaya uXothoza. Lapha ya kwenzeka umhlola ngoba nobani ufika ngesiqi sangakubo azohlangana namanye amazwe enza okwangase makubo nawo. Ingakho nathi sithe masifika sizoshaya uXothoza kwabakwenzayo nabo okuyi traditional music yangasemakubo. Bajabule kakhulu futhi bayithande kakhulu iqembu lethu leKholwa Brothers ngoba sike sathi masicula sesiphuma kwi-competition bavele basukuma bonke baphuma kanye nathi makuhleda ukucula thina sikompyutha bavele basukuma bonke bazoshaya izithombe nathi wawungabona ukuthi kwakuyinto eyayimnandi kanjani ngesiqi nje sase South Africa. Kusijabulise kakhulu nabo babeculo kwabo nathi siculo kwethu kuhlanganiswe ukuthi isiphi isiqi sinamandla kakhulu sase siqhamuka ke lese saphuma number 2. Ngiyazi ke Mlambo ukuthi ke nike niyonandisa nakwezinye futhi indawo abantu bawamukele kanjani nje umculo kaXothoza ngoba ke nakuba ungwalapha ekhaya kepha ke ngiyabona ukuthi kusanesikhala abantu abakabi nalo kangaka isasasa kodwa futhi akunesiqiniseko ukuthi nje uyabona nje basenikhala nemukana lapha eKorea nje njengoba sixoxisana nawe la ekhaya jikelele hayi abantu sebezonaka ke manje sebezonaka nalomculo kaXothoza. Hayi siyafisa abantu ke beyibone leKholwa Brothers bayibize ibakhombise into yamehlo futhi siyacelela nje ukuthi umculo kaXothoza kube umculo abawuhloniphayo abantu bakithi babanikeze nje abaculi baXothoza ngokuhlukana kwabo ithuba lokuthi bacule ingabibikho umcimbi mhlawumbe ongenzeka ungafaki umculo kaXothoza ngoba lokho kuyobanga ukuthi bonke abaculi baXothoza bathola ukuphakama bathole ukukhuthazeka ngoba umhlaba usukhombisile ukuthi uyawuthanda lo mculo wethu esiwenza. Siyabonga kakhulu nathi nje siyiKholwa Brothers sibonga kakhulu
nanokusupportwa abantu base South Africa nanokuthi nje sithi masenza lento nisilandele njengoba nisilandela nje nisabalalisa lona igama leKholwa Brothers. Sibonga kakhulu lokho nje kukodwa kusikhuthaza kakhulu nathi la sikhona bajabula bayasibuka manje ukuthi hawu abangase iTV yangase South Africa ikhuluma nani kusho ukuthi nabantu abakhulu nesikhuphulile kwathina njengoba nje sila silandelwa yinina ngamakhamera siyakubonga kakhulu. Hawu kwaze kwasijabulisa lokho Mlambo. Ngenxa ke ezinye senifinyelele kulo kusobala ukuthi umculo ovutshelwe lapha ekhaya iwona othakasela kakhulu ikakhulukazi phesheya kwilwandle ngoba phela nihamba enyathelweni zamamba zamnyama senambithi mama uMiriam Makeba Soul Brothers njalo njalo. Ingabe ngokubona kwapho sikuphi isidingo sokugxila ezintweni zethu thina njengama-Afrika? Sikhulu kakhulu isidingo sokugxila kongokwethu ngoba kubaluleke kakhulu. Uyabona nje njengoba sila eSouth Korea nje ave kumnandi ukwenza into yakho ewena oyizwe egazini ngaphakathi ngoba sithe nathi masingena sazizwa kahle futhi kwaje babesitshela sibethi anicule nje lezi ingoma sajabula kakhulu ngoba sasithi mhlambe bazosithumelela izingoma zabo sasibona ke lapho ukuthi mhlambe sobopheka ekuthenini sifuna ukucabanga njengabo kodwa bathi culani okwenu sijabule kakhulu ingakho noma sila sigiya siphume sibheke phezulu wenze into ekuwena manje kubalulekile kakhulu ukuthi sigxile ngokwethu ngoba uyakuthi mawusuthola ithuba lokuhlangana nezinye izizwe uthola ukuthi nawe zibuka lokho okwenzayo oqhamuka nabo abangakwazi bona nawe ukhombise okuphethe nabo bakukhombise abakuphethe uhlanganwe kanjalo kube mnandi manje kubalekile ukugxila entweni yethu masiyenze. Sibonga kakhulu. Manje nibuya ninike ekhaya babhemu lapha enikhona ngabe nje ubani isikhathi njengoba lapha kusekuseni nje? Isikhathi la njengamanje athi ngibona babafana bangisiza la 3:25 ntambama. I-time difference nintambama thina hayi ngapha sisekuseni 3:25 ntambama la liyayithela ke futhi izulu la ngezwe ngalapha ekhaya kuthiwa kumakhaza thina la isama kodwa futhi namhlanje liyana hayi thina ngeke okhethika snow kodwa nje hayi liyabanda impela kodwa hayi ngathi sekuqala ukuba ngconywana. Sibonga kakhulu weDerek ngesikhathi sakho ke ekseni. Uyazi ngathi manje buya lapha eSouth Africa ngeza ngenzozivakashela lapha estudio ke sizwe kahle ukuthi yini kahle le nenze ukuthi nawina lapha eSouth Korea. Awu ngiyojabula kakhulu ngoba abafana baqedile bavuthiwe bajabule kakhulu kwasabona. Alanje eceleni kwami ngithi mina bafana sincane screen ngeke sivele sonke ake kuvele mina. Hayi ke bangidedela ke ngavela. Njengombhidi wabo phela. Kodwa ngizobatshela angalunguza nje umunye ababili abathathu babone ukuthi hayi zikhona la izami zihlangene sikhona. Sanibona siyayiqhenya ngani halala. Siyabonga kakhulu Derek. Ngaze ngajabula ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu Mzansi. Angisanikombisanga ke ngisho imedal kodwa noyibona ngelinye la ngama-speaker. Hayi manifika nje la e-studio uyobuphethe yonke into siyibone kahle. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Sibonga kakhulu umbukelekelo bekuDerek Mlambo besixoxisana naye. Derek umsunguli weqembu ke iKholwa Brothers elilale isibili yathola ke isilver lapha ya emqhudelwanweni weWorld Choir Games. Bakhona ke njengamanje babesixoxa nabo nje sixoxisana nabo belapha ya kwelase Korea. Njengamanje ngembola siqu ezitolo sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Kanti mangabe singena endabeni zemidlalo ibamba lomqeqeshi webafana uMorena Ramurebudi uthi kumhlaba umxhwele ukuyimisela akubona kubadlali bakhe emqhudelwaneni weCOSAFA Cup njengoba sebengene esigabeni esandulela owamanqamu emva kokwehlula elaseSwatini ngama-2 kwelilodwa. Selikuqalelo mqhudelwano eThekwini ibafana ingenelwe amagoli kuqala emidlalweni yayo emithathu njengoba kuqala bedlale ngokulingana ngegoli elilodwa neNamibia. Nasemidlalweni wesibili neBotswana babuye belandele emuva. Emidlalweni wayizolo nelaseSwatini obekudingekana kanjani bawunqobe babuye kunzima bagcina bewunqoba ngama-2 kwelilodwa nokwenze ukuthi bafana iqede iqhwakele phezulu kulog kaGroup A. If you look back, South Africans in most matches when we are trailing, sometimes it becomes difficult for us to come back and win or get a draw. But it simply says that mentally these boys are very strong because they have the will and they believe that they will win.
uTsegofatso Mabasa ongene eqhamuka ebhentshini uyena otakule iBafana Bafana kulomdlalo ngamagoli akhe amabili. That's football. We need to understand that one match does not make a player, like does not make you a bad player just in one match. And sometimes you need coaches who will believe in you as a player when you are down and give you confidence. Umqeqeshi asekubhekile njengamanje umdlalo wanduleli wamanqamu lapho bezobhekana khona neZambia. Yombili imidlalo yanduleli wamanqamu izodlala ngolwesihlanu kanti oqala uzoba phakathi kweMalawi neLesotho. Umdyarho omde iSoweto Marathon izokwenzeka kweyenkanga kulonyaka. iAfrican Bank izawungenelela njengomxhasi oyinhloko incedisana neCity of Johannesburg kunye neRand Water. Okukuza emva kwamarhe okupheliswa kwalomsitho ngenxa yemiba yezezimali. Bekunembuzo ngokuthi ngabe lo mjaho uzosingathwa noma cha kulonyaka. Kepha ngemuva kokumenyezelwa komxhaso omusha kumenyezelwe ukuthi lo mjaho uzoba mhla zinhlanu insuku kuLwezi. This event's got a history, and then we are not going to allow the situation whereby we will cancel this event. And don't forget, most of the business people in Soweto, they are benefiting out of this race. And then the tourists, they like Soweto. And then some of the tourists, they come to Soweto and run Soweto Marathon. In return, they will stay in Soweto so that they can plow back and give money to Soweto business and support and buy in Soweto. Iindaba ezimnandi kubasubathi ukuthi yehlisiwe imali yongenela lo mjaho kulonyaka uma kuqhathaniswa neyanyaka enye. What we saw fit was to say there was an outcry and athletes were crying and saying our entry fee was too high. We then said and weighed options. What is important here? Is it to increase the prize money and keep the entry fee the same? We said no. Let's keep the prize money the same, which is a decent amount. Lo mjaho uzoqala enkundleni yeFNB uphinde uphelele khona kanti ukubhalisela ukungenela kuzovulwa phakathi kwamabili kuwebsite at sowetomarathon.com. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele apha ekhaya jikelele ngolwesine wakho ukuzivocavoca lol. Lilo lonke ke ixesha lokulungiselela umzingo wehlobo. Makube njalo ke uqalethana kuyolungiswa imizimba. Njengokuba ke ingqele iqhaqhazelisa amazinyo phandle thina siyekhaya jikelele sikuphathele umqeqeshi we-gym kwaye ndiyathemba ukuba nizilungiselele. Teddy Bear masikubulisa sikwamkele ekhaya jikelele. Ungu-Teddy Bear andithi? Hayi. Oh, just Teddy. uTeddy mamurat. Khawusiqeqeshe Teddy Bear. Uright ngalamhlanje? Right, ma'am. Even though kumakhaza and namhlanje sokhuluma ngokubaleka kokuwarm up before ungene kwi-actual workout. And I mean kuba nzima kaloku into ba cause ingqele kuyabanda. So kuba nzima nokuba uzawuthi ususe ezo ngubo funeke unxibile funeke utheni. So i-warming up ndingene nengubo. Ngena nengubo. Ndiziqumathele bengifukenge. So kubaleke njani into kubana u-warm up before ube kanti uyaqala uyajima? Into ebalekile sizama ukuthi siyehlise i-risk ye-injury. Ngoba muzojwayela ukuwarm up 2 minutes njeba kumakhaza kanjena mama kubalekile ukuthi u-stretch kancane i-warm up yakho uyenze kulesibe 6 minutes or 10 minutes. Senze sure ukuthi ama joints ethu they are ready for the actual workout. And speaking of injuries, mhlambe if uye wathi wenza lo warm up okanye the actual exercise wonzakale mhlambe kungathatha ixesha lingekanani because kudla ngokutshinto ukubana inxeba likhutshwa ngelinye inxeba. So do you go back okanye uyalinda uphole? Hayi isilana ke siyalinda uphole and mekumakhaza it usually takes longer ukuthi recover. So that's why I said kubalekile ukuthi warm up before ungene kwi-actual workout yakho. Dibona ibhola apha ndanoba what's the story ngale bhola? Uzobona khona ma. Okay. Uzobona khona. So umntu cause abanye badla ngokuba neza stress balls ezincinci. Yep. Is it also doing the same thing? Leli ungalisebenzisa nasemsebenzini nasendlini ungahlala kulona usebenze in front of a computer or usebenzise endlini ngale msebenzi lesoyenza manje ukujima. So into onozasenzela yona namhlanje. Ukubaleka kwe warm up so wenza ama warm up and each and every time ngizochaza ukuthi siyenzelani kuze wazi ekhaya ukuthi nawe umuyenza ubhekephi. Hayi ke mbukeli uzivele ndiyathemba ke into okubana unxibile kaloku izivatho zakho kuba kuyoqha ukuthi obathana kusela unobangela. Teddy Bear? Yebo ma.
iqonga lelakho. Siyabonga. Thetha nababukeli balindile. Danko. Babukele emakhaya. Before singene kwi-workout yethu kubalekile ukuthi si warm up, and njengoba so warm up ngizocela ukuthi izandla zethu si spread out and ama joints ethu wrist yethu clockwise and anti-clockwise. We bamba for 30 seconds, and from there uyavula ingalo zakho uyivale, and konke lokho siya warm up. Ngoba uzothi ungena ungawomaphanga hayi sishilo ukuthi uzolimala, asifuni silimale emakhaya. And from there izandla zethu zi straight and circular movements, 10 times forward and 10 uya emuva, and uyehlise. Okulandelayo sinyusa amahlombe, so roll forward, phinde futhi roll back, so 10 times again. Say warm up asijahile ngoba sothi mesingena siyalima, and uyisibuyile emuva 10 times again, and sivule imilenze yethu. Now uzoreacha emasideni, sizama warm up again itorso yethu man, sibamba nje emaside, uthinta on the side yamadolo, and we are performing each and every time, and 3, 2, 1. Enye futhi warm up yethu manje sizama sitageta ngezansi, siyamacha kwi spot esi1, unyusa amadolo. If endlini uyakwazi ukujumpa, jump. Thina lana mathe ngingagxumi abafuni ngigxume la ekhaya ngoba kuzowa imshini yabelu, and une jumping rope futhi endlini ungayisebenzisa for 30 seconds. And now sizongena kwi actual workout yethu, and last time sashilo ukuthi uma unekani endlini noma unesitini uyasebenzisa la, uyayibamba imilenze yakho uyayivula, and sila uyayicosha ize mahlombe iyaphezulu. Lana yenza imilenze, yenza namahlombe, so bayibiza nge-total body workout le umuyenze. So whatever routine oyenzayo ungayikhohlwa ngoba ibaleki, uyashintsha muqeda u10 uze kwenye ingalo. What you do on the left, you do on the right. 8, 9, and 10. Siyaphuma kule elandelayo endlini, uma une step sisebenzise sila, and umlenze uya 10 times komunye, 10, 9, 8, wenza ka 10, 7, and 10. Uyashintsha 10, 9, 8. Uyanyakaza muntu, sifuna lo mzimba ube warm. Mina ngazi ngawe ekhaya ukuthi unjani, mina sengiyi warm. 3, 2, and 1. Siyalibuyisa ibhola. Now sizotageta isisu. Abantu abaningi bakhala ngaso. Ama abs akho uya place ama elbows kwakho kuyona, uya roll out and uyaphuma uyayifaka. Lena itageta isisu sethu. Ufuna ama abs, idla kahle wenze nala. There, phume. There, uyaphefumula sonke isikhathi. Sonke isikhathi. Elandelayo siyalala manje ebholeni.
sisenza sona lesisu lesethu and we are crunch. Three, 2, and 1. Elandelayo. Leli bhola leli lilakuthina manje. Bayibiza nge-back extension. Uma ukuthi ibhola unalo endlini, ngicela kale nkwenzele. Uma uthi ibhola unalo endlini, uzolala kumata, izandla zakho ziphume and uyaphakama wehle. Phakame wehle. And lana uzongenzela 15 times. Izoba mnandi. Uzongibonga muqede. Mune bhola uyalidonsa. Ebholeni uyalala kulona. Lena ke the kuba advance kancane. Uyaphakama and there wehle. Wehle. Nala u15. Nenkinga yeqolo iyalisiza. Man. Hey. Amanzi awekho la ekhaya. Ngabe ngiyaphuza manje. Hey. Sizobuyela kulona idumbbell yethu ezothi uyayibamba uyisa overhead we press 10 9 8 3 2 and 1. Then isizaphi bayibiza ngo bye bye. Iyasiza kuyona. And yonke lonto yenza kathathu and uzoba right ekhaya. Siyabonga. Sibonga kakhulu ke ngesimo sezulu phela kubalekile embukeli ukuthi uthi noma usendlini noma uhamba uphume wazi ukuthi ngaphandle kume kanjani kuba kufanele kwenza kufanele uthathe iumbrella kumele uthathe ijacket noma ingakho nje thina la ekhaya nganye ube hot like a hero ube hot like a hero yes akukho kuba hot like a hero kuyabani nakuxhomekeka ngaphakathi ungashushu ngaphakathi iyabonisa phandle kodwa ngaphandle ugqokile yes ayike babukeli sesifike ekupheleni kohlelo lwethu
Kodwa namhlanje ke khona sasikhulume ngezinto eziningi. Ngiyakhumbula inkulumo yami yokuqala ngibe nayo nomfoko wakwanyathi. We-forum le eyodrava bama-truck ngoba manje sekuyinsuku engaka lokhu sibona kuthiwa ama-truck angqongqiswa angqongqiswe eMpumalanga eKwaZulu Natal eLimpopo sibona igameko la engqongqiswa khona ngomlilo ama-truck lokho okuyinto ke impela bathi bona ayi cha abayigqugquzeli impela nje bayayihlikiza bayihlaba bayihlikiza ukuthi hayi ayingenzeki kodwa futhi benxenxe uhulumeni ukuthi phela kodwa siyacela nathi uhulumeni cela usilalela kulesi sikhalo sethu sokuthi phela aqashe ngokulingana aqashe abangapha eNingizimu Afrika nabo abangale kokufika kunomthetho othi kahle kahle abokufika abaqashayo kufuneka kube abaneskill esiscarce esingekho la eNingizimu Afrika. Ingaske nohulumeni ayithathele inqalelo kuba uba uyaqaphela uba ngababemi boMzantsi Afrika becunukile bayabukhupha ukucunuka benza izinto baqhanqalaze bachise bathini ingaske nathi masingafumana indlela mhlawumbe ehlukileyo eyokuba singajongana nezimo kodwa ke into ethi ke mhlawumbe nohulumeni akakwazi usabela into ethi ke abantu funeke bathathe elinyathelo elibuhlungu kangaka kodwa ke nyani ke njengoba usitsho into kubana kuninzi esithatha kwenza enkqubeni namhlanje nami nje ndabona odliwano ndlebe nenzwakazi yapha kwa eMpumalanga ithethile yanaba izinto ezibalulekileyo kodwa ke eyona nto nami endithanda ayifunda kuye kukuba kulokona ukuyo funeke wenze kanti umehluko kwaye nomsebenzi wakho funeke akwazi ukuvuselela omnye umuntu buka ke manje usagqokisa othembisa mntwana sasa kuzobe sekushiwo usagqoka usonoxolo mwana uyithethile undikrwecile ke ndixelele wathi hayi mani ndiyanithanda maqeyazana indlela enenza ngayo kwaye ke angathanda ngenye imini ba asinxibise singajabula mengasinxibisa sana uyibonile la lokho ingathi uzawubhabha athi ngathi ingilosi la ndebele print hayi jonga indebele isifuna iyasikrweca iyasikrweca ingathi khona into ezawukhala endebele andiyazi intoni kodwa ke umbukeli angazitsholo yena uba intoni siphinde futhi saxoxisana nabanye futhi abakhumbula laba abawinile esicathamiya le eSouth Korea nje engathi siyafisa impela ukuthi mabefika la eNingizimu Afrika bangeze bazozivakashela la estudio masibalande besayihla nje enantsikelo kwinqwelo bazowaca apha you know into ethi black child it's possible ngibane becinga baba ngayapha awusavocavoca uThedi singamlibala njani kaloku akasoze ke yena ke ahambe ngibonile babukelise iphela lapha besiniphathele zona namhlanje sibonga kakhulu ngosihlanganyele kanye nani sonibona futhi kusasa ngesikhathi esifanayo ewe mbutsheli sinithanda ngothando lukalapho qiniseka kaloku into yokubana nifudumele kwezinqele zikhoyo thina masihlanganeni nge-Friday o'clock niyayazi kaloku uba i-Friday ayifani i-Friday lolunye usuku sinijimele nani sijimelene because kuzoba lit baba yini sinithanda ngolukalapho bye